Today we welcome a man of God with a burning passion for soul winning, a carrier of revival fire, and a vessel of the power of the Holy Spirit. He is the founder and senior leader of Rock of Anointing Ministries International, a vibrant ministry based in KwaNdebele in the Mpumalanga province. Known as a fire-filled apostolic voice, many lives have been transformed through his ministry of signs, wonders, and the undeniable move of the Holy Spirit. He holds multiple qualifications in theology, leadership, and business management. An entrepreneur, a motivational speaker, and a radio personality raised by God to equip believers to live victorious lives in Christ. Kingdom citizens, help me give a warm welcome to a son in this house, Apostle William Mtsweni. Ngekho omunye ofana nawe, ngekho omunye onjengawe. Akekho omunye ofana nawe, akekho omunye onjenganawe. Amhlekazi ngena. Hallelujah. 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 Alabakoshanaya. Awubingelele umakhelwane uthi makhi wenze kahle wafika. Sisame ngeenyawo zethu bazalwane. Allow me to honor my apostolic covering and prophet. Ngibingelele umpostoli wakulendlu eKingdom Life Ministries International, Pastor Lungi M. the Apostle. Be greeted, man. Ngicela simshayele izandla bazalwane. Hallelujah. Ngibingelele umfundisi uGagashe, ngibingelele uMamtheli, uMamtheli, hallelujah. Mfundisi uDailas, i-leadership, abafundisi abakhona, ibandla lonke egameni likaJesu awusishayele izandla. Ngokukhethekile bazalwane, I want to greet isithandwa sami, amen. Nokho angisimahembe, hallelujah. Yeah, I'm with my beautiful wife, uZodwa Mtsweni. Ngicela simshayele izandla. Praise the Lord. Singahlala phansi bazalwane. Thank you so much. Hallelujah. Thank you so much, Apostoli. Hallelujah. For trusting me with your pulpit. I am a son in this house, bazalwane. Amen. Ingichazile i-television ukuthi ngubani. Hallelujah. Ngifuna namhlanje, welcome to day number 1 of the Abundance Conference. Anibonakali njengabantu uyazi into ezokwenzeka la. Into ezokwenzeka la izokushiya umangele alibonke igama likaJesu. Awutsheli abantu kuzosebenza ukwangcwele. Hallelujah. So, in the first day, uNkulunkulu ubekile enhliziyweni yami bathandekayo that you are capacitated for abundance. Alibonke igama likaJesu. You are capacitated for. Angena umfundisi bazalwane oshumayela isikhathi eside. I think 10 minutes is enough. Bese umuntu athathe indawo. Hallelujah. John chapter number 2. Zoloko ngikunika amavesi. Praise the Lord. Are we ready for the word? Wakhona ukufunda ke ekhaya ngicela ukuthi asifundele sizwe ukuthi uMaka kaNkulunkulu uphephetha uthini. Verse number 1. Kwathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu. NoJesu nabafundi bakhe babememiwe emshadweni. Kubalulekile lokho bazalwane. Amen. Haleluya. Kubalulekile lokho ukuthi uJesu wayekhona emshadweni, nomama kaJesu wayekhona emshadweni, nabafundi bakhe babekhona emshadweni. By the way, this is not their wedding, but they are invited. And uma ufunda kahle iBhayibheli, you will realize ukuthi this is the first miracle uJesu ayenza, alibonga likaJesu. Now, what am I trying to say? Ungathuka, ngizovutha relax. What am I trying to say? I'm trying to say, as it is the beginning of the year, alibonga likaJesu, kukhona into uNkulunkulu azoyiqala angakaze ayiqale empilweni yakho. Haleluya. You can continue. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Kabanalo iwayini." UJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani ngokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi unina ezincekwini, "Nayikuphi akusho kini anokwenza." Yo, nayikuphi athi nikwenze anokwenza. Haleluya. Nayikuphi athi nikwenze ngoba kwesinye isikhathi, mfundisi uGagashe, uke asenzise izinto emehlweni wesizwe noma emehlweni abantu, mfundisi uDlala, zibe ngathi zikuwula, kodwa uma kusho yena sizokwenza. Alright. The other time uJesu uyahamba ukuyothandaza, ugibeza abafundi esikebheni, uthi masiyeni ngaphesheya. Akathi yani ngaphesheya, uthi asiye ngaphesheya, bese uyazi-exclude yena mabaya ngaphesheya uyothandaza. Lithi iBhayibheli bathe bephakathi nomkhumbi elwandle, bathi mababheka babona inkosi ihamba phezu kwamanzi. Uma inkosi-ke ihamba phezu kwamanzi, laba basesikebheni bayabuza ukuthi ingabe sibona isipoli na? Because in the flesh and blood it is not natural ukuthi umuntu, bafowethu, angahamba phezu kwamanzi. Khumbula, there is a law of gravity efanele ukuthi what goes up must come down. So iBhayibheli uthi uPetro, "Nkosi, uma ngabe uwe, yisho ukuba mangize." Ithi iBhayibheli inkosi yakesivula umlomo yathi, "Peter, woza." Kanti ithi nayikuphi athi sikwenze asowenza, ngoba ngamehlo, bafowethu, enyama ikulima into hamba phezu kwamanzi, ngamehlo enyama ayikhonakali, kodwa uma usho yena sizoyenza. I want to prophesy and say something in this house ukuthi it doesn't matter ukuthi uSimakade ubekhuluma, wena uzwa into enkulu kangakanani. Ya, lithi iBhayibheli angeke akunikeze ongaphezu kwamandla akho. 2026, our year of abundance. Nayikuphi athi siwenze. Sengakashumayeli, chubekani. Verse number 6. Kwakukhona lapho izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe ileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. Mfundisi utheni? Bakakuthi iBhayibheli lithi in this way kwakukhona, mamthulu, izimbiza eziyi-6. Cela ungasabi, kwakukhona imbiza ezingakhi? These were jars ngokwesiko labo ukuthi nabenza imicimbi bazodla, bafowethu. Now there is something here ngicela ngasasabazana mina wangikhutha la, ungikhuthile. So now we will define why six jars in a wedding. Number two, uJesu angiqale. Yazi lo mfuna ushona, bengafuna ukufundisa, akayithi. UJesu amqala imfundiso utheni? Uma baphelelwa iwayini, uMaria uthi naye kubo, bafowethu, uthi naye kuwuphathini kwenze kwenzeke. UJesu akashongo lutho, kodwa kusuke umuntu o-understanda i-capacity yokureceive, because when your capacity to receive i-enlarged, ngashumayela bazalwane, when your capacity yokwamukela i-enlarged, kukhona ezinye izinto by faith we no longer wait upon the time, kodwa singena kwesethu isikhathi. Kanti uthi why wena every year sideclare sithi is our year of abundance? Hayi ukuthi kunengelosi phambi kwethu, ukuthi sinamandla wokuhlawula unyaka uku-overflow. Then kuneyimbiza, mfundisi uDala, sezosisi, uthi umpostoli Paul, umpostoli ebandleni laseKorinte, we have this treasure. Uthi we have this treasure locked ekhaya ezitsheni zabazalwane. Now allow me ke ukuthi in biblical numerology, the number 6 is the number of a man. The number 6 is the number of a man. Now let us switch the whole thing and revelate it as apostolic lendlu. Sithi now you need to understand ukuthi when they were in the wedding, Jesus was there, Mara Jesus was there, and also the disciples were there. But something happened in the wedding. Mhlawumbe khona ngizobe ngiprofetha ngalesi. IBhayibheli lithi abantu bomshado bathe basa-enjoya umshado laphela iwayini. But uma iwayini liphela, uthi uMariya naye kuphi uJesu athi nikwenze kwenzeke. Asizwe uJesu nje, uthi uJesu, "Thathani amanzi." Bengizosho bese ngihlala phansi. Yabo sengiqedile, yabo sengiqedile. Uthi uJesu, "Thathani amanzi." Njengoba khona this is just the number of a man. Yimi nawe, njengoba ngithi yimi nawe, akuthi yimi nawe. Ngicela ukuthi yimi nawe. UJesu uyafuna ukusebenza, mfundisi uGagashe, namhlanje, and uyazibona izimvama zikhona, but kuyakhawunta ukuthi ngaphakathi kwey'mvama kuna zona leze-kingdom life. If you want to see Jesus doing signs and wonders tonight, kwayisona imbiza ngamanzi, because amanzi, it is a typology of the word of God. Akakwazi ukusebenza izwi lakhe lingekho. He will always function in the presence of his word. Andizwa bazalwane, andizwa bazalwane. Akasebenzi izwi lingekho la paradosha. That is why, oh, amanzi ayisymbol yesu. So uma ngithi gwalisani imbiza ngamanzi, kusho ukuthi I am the living word, the word that became flesh. If you want to see miracles, the problem, oh, kunalento esenza, apostle, sithi thina ngeze ngibe empty, empty me, but awudingi ukuthi uhlale empty. Your problem, you're always crying in church. Would you not make me empty? Okay, you are empty, then what? Akasebenzi into empty. Vele. Namhlanje uzodida nabathakathi ebebathi bavala impilo yakho ukuthi uphunyuke njani, ngoba namhlanje sohlangana nomvini. And allow me to submit, when you encounter this vine, there is restoration. Seem to think ukuthi they are doing well. Yet to be restored. Angingene ke kuma notes, sengiqeda ngale ndaba yomshado. Ngithi, why am I saying where there is a vine, there is restoration? The Bible says when Joseph was in the prison, lithi iBhayibheli uma uJoseph esejele kwaba khona abaphuphayo. Anifuna ungezwani? Kwaba khona ababili abaphuphayo. Lo wokuqala uthi, hey, uxoxela umkhozi wakhe uthi, ngibe nephupho, ngiphuphe ngibamba umvini, kulo mvini kunamagatsha amathathu. Angizwa, bazalwane? Kulo mvini kunamagatsha amathathu. Uthi ngabona ngiwaskwiza endebeni kaFaro ngayomnikeza. Yizwi interpretation, mfundisi, ithi, this is very simple, isho ukuthi whatever, lalani bazalwane, whatever oyenzile noma yenzwanga uwe, mara for the reason ukuthi ula lelo phupho lithi you will be restored 3 days from, can I prophesy, 3 days from, ngeke iphele le conference, you need to be restored to your destiny uNkulunkulu ebekakutshalele yona, kubizele yona. Uthi you will be restored. UFaro uzokwenzani? Hlangana nomvini. Now ngifuna sithandaze. Let me now give you izinto uMoya oNgcwele angithume zona. Ngivuleleni, bazalwane. There are three things that will help you. Ungakhohlwa ile ngizoyiqhubekisa yamanzi yezwi. There are three things that are going to help you ukuthi ube capacitated for this abundance. If you can catch these three things, you are gone. Number one, focus on Him. Tshela umakhe, focus. Awufocus kwenye into, ufocus kuye. Acts chapter number 3, Acts chapter number 3, Acts chapter number 3. Just read for me very fast. Ngiyafisa makuthi pass kube ngicedile. Focus on Him, yes. UPetru noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka elisishagalolunye. Kwase kulethwa indoda ethile eyayisishosha kwasesiswini sikanina, ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli othiwa Omuhle, ukuba icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abone oPetro noJohane beza kungena ethempelini, wacela ukwabelwa isipho. Kepha uPetro wamgqolozela kanye noJohane, wathi, "Sibheke." Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo. Kodwa uPetro wathi, "Isiliva negolide anginalo, kepha lokho enginakho ngikupha khona. Egameni likaKristu, likaJesu Kristu waseNazaretha, hamba." Praise the Lord. Niyasazi isitori, bazalwane. Nabathi hamba, bambamba ngesandla, wasukuma. He was leaping for joy again. But indaba yami inansi ila, bazalwane. These people, it was not their first time, or Peter no Johan. They were used to going to the temple to pray. But ngalelo langa khona into eyenzeka, mfundisi uDallas. IBhayibheli lithi kunesishosha. This man was in his 40s. So wazalwa vele engahambi. Now iBhayibheli lithi ke wayethathwa abekwe emnyango Omuhle. Ngicela ningasali, bazalwane. Ngiyafisa ngizwe. Wayebekwa emnyango Omuhle. Kodwa isimo singekho sihle. Wayebekwa emnyango Omuhle, kodwa isimo singekho sihle. Abantu ababengena, they always had something for the guy, because iBhayibheli lithi babenonde bephonsela, bephonsela, bephonsela. But for you to see ukuthi this man was not living in abundance, ubona ukuthi ubuya njalo njalo. Because when we are in abundance, we have more than enough. Ngizoyisho lento. When we are in abundance, yebo bazalwane ngicela ningasali. Ngicela ningasali. When we are in abundance, we are no longer at the gate. Siyasuka egate singene ngaphakathi. Ngizoyiphinda lento ukuze ingene kahle. Uma sisempilweni echichimayo, siyasuka uba makholwa mfundisi uDilas ahleza semnyango alindele abangenayo baphonsele ngoba siba ngaphakathi. Now allow me to say to you, uma lithi iBhayibheli, this gate is the gate beautiful. Uthi uJesu, I am the gate of the sheep. Uthi Jesu, I am the gate of the sheep. Ngingasa. Yilona loyo ongenayo angene ngami, hayi ngenye indlela, angene ngami. Bafethu kanti singenaphi? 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 Yini ngathi sonke sila egedini nje? UJesu akathi yilo omayo egedini. Haya, uthi yilona lo othi ange bafowethu ngicela ningasali. Kanti singenaphi? Mama Mbulu singenaphi? Abazalwane I feel like simesangweni bazalwane. Hayi bazalwane simile kuJesu siyafasta. Simile kuJesu siyathandaza. Simile kuJesu senza konke. Few abangaphakathi ngoba akumiwa kuye kuyangena. Oraphaya dashaka lapha. Uthi mina ngiyisango longenayo. Awutsheli mak echichimeni. John 10 verse 10. The previous verse ukuze sibambe context uthi isela lize ngento ezintathu lizele ukweba nokubhubhisa nokushabalalisa. Angazi isela likwenzeni kulonyaka ondlulile, angikwazi isela likwenzeni, kodwa lo esimkhonza ukuthi I have come so that babe nakho ukuphila, babe nakho ke. Yasokwenza namhlanje mpostoli, sizosusa abantu esangweni sithi ngena ngaphakathi. Hayi hayi hayi, yingakho noma uhambe emola uhlukaniseki, awubonakali ukuthi wena ungasembusweni ngoba wena uphelele esangweni. Uthi uJesu yilo ngena ngami, uyange ungenaphi? Ungenaphi? Angizwa bazalwane, uthi yilona loyo ongena ngami uyangena athola idlelo, ngoba kulelo dlelo there is abundance. Yeah. When we are at the gate beautiful, i-right mus, he is the beautiful shepherd. When we're at the gate beautiful, mfundisi utheni? We come every day to church, but no results. Lalela, insindiso ayiyona i-religion. uNkulunkulu futhi uyayinyanya i-religion. U-Adam no-Eva bathi nabadla ensimini bazibona benqunu. Umbuzo wami uthi ngoba bevele bangagqokile, why bazibone benqunu? Oh yeah. Ngoba when you live in abundance and not keep his word, you will be naked but with environment ye abundance. Aningizwanga na? Uyamazi umuntu opromothwa kayi-5 ngonyaka but still akaneliseki. Uyamazi umuntu othola amathenda left, right and center but still akaneliseki. It is because you are in abundance but you did not keep. Bona ireligion yenzani? Uma sebabona ukuthi inkazimulo isukile, they are still in abundance. Lithi iBhayibheli bayofuna imkhiwane. Bayofuna imkhiwane. The fig leaves bazikhava. That's a spirit of religion. Because the spirit of religion sifuna amasiza kuye. Ngiyamprefera naye lo mathanda imali. Ngiyamprefera shem lo baba abantu bekathanda imali ngoba he was honest ukuthi yena usesangweni. Yiko wasuswa. Sinabantu aba-acta kakhulu these days. It's religion. uNkulunkulu wabiza aqala ispirit sokuqala uNkulunkulu asidelivera, it was religion. How can you wear ama fig leaves? Ingakho uJesu wayinyanya noma afika ku second covenant. Nakafika uJesu makabona wavela phela, listen, i-nature yama fig leaves next door nasekhaya kunama fig leaves. The nature yama fig leaves, indlela adaleke ngayo ama leaves wayo, they are there to cover and protect the fruits. So when Jesus was coming from a distance, abona ama leaves a green boss, ama leaves ayethi Jesu sondela kuneyithelo. Anifuna ungizwa, aningizwa. Ama leaves ayethi sondela. Iy'thelo yikho. Mara uJesu bengasukela isihlahla sibona singaney'thelo. So amali singabi kulonyaka sipretend, ha kulonyaka sipretend, kulonyaka hayi. Kulonyaka sizenzisa, kulonyaka lalela, siyo drive imoto ebangacabanganga ukuthi singayidrive, sakhe imizi ebeba, asipretend, siyaphila, asipretend ngoba we live under a curse uma sizopretenda. Mefika mpostoli uJesu, ngiyathanda ukuimagine inkosi yami bafowethu uma ifika kulesihlahla, azange imani akunayithelo, qale kuseka yathi, "Wophitha, wophitha, ake sibuke nina niyajaha nina." Yaphenya kungangaka lokho ekuphenya usimakade, aloke ephenya, aloke azange athole ngisho nefige elishwabene. Wathi, "From today." Yini eyaqasula uJesu? Akubona ukuthi phese akunayithelo, yile pretense yokuba lihlazo, yokuthi uyangibiza ngathi uneyithelo kanti awunazi iy'thelo. UJesu wathi, "Angikwenzela ubulula ke ngoba uyayithanda lento yokupretenda sihlahla, ungasaphinde qhubeka ube green kodwa ungasabi neyithelo." Let that not be you in this year, in the name of Jesus. So you sengiyaceda. Now this is what I love. Mfundisi uGakashe, uma befika lamadoda amabili, ngilaleleni, lamadoda amabili athola indoda engapretend, ezazi ukuthi phela le ndoda iseduze neabundance, iseduze nje, useduze wena use. That is why bekubiza ukuthi kube khona uPeter ozwa iphimbo as your prophet elithi sebahleli isikhathi eside emnyango, abangene ngaphakathi. So don't doubt what the apostle has declared about this year. Siyangena, siyasuka esangweni. Uma bafika, ngingabekisa ngoba mfundisi, ngingabekisa ngawo, angikudeleli, sondela mphathwa. I want to demonstrate something. Look at this. Ngicela mfundisi uvule isandla sakho kanje. Now every time uma le ndoda icrippled ihleli ngasesangweni, ikuye, awutsheli magithi ikuye, hawu, ikuye, uyisango phela yena, ikuye. Mhlambe nebekhona nokuthi pharana makoshala badakade, ikuye, ikuye mbamba nyalo, ikuye. Now kwathola ukuthi ke ngalolo suku kufika abanye abantu. IBhayibheli lithi while he was crippled, ngicela ningibheke ke, bhekani mina manje ngiyashumayela, all the time nabantu abamnika imali uyabakhohlwa ngoba ifocus yakhe ayikho la, ila. Eish, bazalwane, ngicela ningasali, yazi ngabe senibambile. Every time abantu bengena nokubakhohlwa, for sure bakhohlwa mfundisi uDallas, ngoba ifocus ila, ngitholani, ngitholani? Yeah, ngiyabona nama kick and bhoboze, ngitholani? Wena ngizwile bathi ufakazile, ngitholani wena, ngitholani? Wathola ukuthi kufika amanye ama. Do you want to be in abundance? Yazi ngizokushumayeza into, uma ungeke uyizwe ngomoya uzosala. Abantu abazothola i-abundance kulo nyaka, they must shift their focus from the hand. Ngicela uphinde. If you want abundance this year, susa amehlo akho esandleni. Vele isandla sakhe asifinyezwanga ukusindisa, but susa amehlo akho. Ngizoyisho futhi le: if you want abundance, susa amehlo akho. Mara mfundisi, usho njani ngoba siyafuna ukucashwa, siyafuna ukwenza? Ngikupha iremedy: susa amehlo akho la. He is not interested in what he can give, but he is interested in what he can gain. I will say it again: akekho interested ekutheni uphani, uinterested ekutheni mase kaphila utholani. So now ngalolo suku mfundisi, uma befika lapha, wenza lento ajwayele ukuyenza. Ake ngiphinde: usesangweni, ubheka isandla. La madoda athi, "No yethu sengisiza nawe, siyothandaza manje, siyothandaza, siyothandaza." So uthi lo, "No man, yethu ayisinje." Awubafowethu, ngicela ningasali. Sekathi uPetro, "No man, sinento enamandla kabi, sinento enzima, kodwa le eyethu ayitholwa njani." You need to change your focus. Abanye nabangena uright, ubhekela, kodwa thina into esinayo awubheki la, sibheke. Abangizwa. Sibheke. For the first time iqala ukulula amehlo ip. All along ayinandaba nobuso bomuntu ngoba iyazazi ihlalele. Kuthi abanye bebaze benze nebusiness ngaye ngoba akasekho naye kule mara ngalolo suku wafixa fix your focus on him. Lithi iBhayibheli wanele ukub angeke ningishaye. Ngeke ningishaye. Wanele mfundisi udala sukubheka ubuso kwafezeka umbhalo. Ah, ngiyaniyeka bafethu, ngiyaniyeka. Babheka kuye. Babheka kuye. Babheka kuye. Babheka kuye. Ngizoyiphinda lento. Babheka kuye. Babheka kuye. Babheka kuye. Akaguli lo muntu. Akaguli lo muntu. Akaguli lo muntu. Ugula njani ukuye? Ubopheka njani ukuye? Uba stagnant njani ukuye? Uba broke njani usesangweni? Your problem is one. You are looking at the hand. You are not looking at the face. Because uthi umpostoli Paul, as we continue to behold, as we continue to behold, we are being changed. We are being transformed. Yeah. Ngoba sifuna i-abundance. Kuthi ke bazalwane 2026 ake suke lana ngoba when we look at the hand, yes we will be saved. But if we want to move from one degree of glory to another, we must fix our eyes on him. Bahlala phansi mfundisi. Kwanele ukubapha i-attention. Bathi isilver negolide asinalo. Omunye angasho athi babe broke. Eh eh. They can give you silver and still run dry. But we want to give you the whole bank yasezulwini, heavenly bank enganamali kuphele nako konke. But egameni lika Jesu, problem yakho ayiso asiyimali wena. Usesangweni. Egameni lika Jesu sukuma. But egameni lika Jesu sukuma. Abathi mfundi, yeah. Ngabe bakuzwile mfundisi. Bengizosho ngithi kule conference akukhohlwe ukuthi uphonselephi, akukhohlwe ukuthi ama proposals akade ngoba if you will look at him this conference kunento ezizozela ungakayiceli. That is abundance. Umuntu ophila impilo echichimayo khona izinto athi ayicabanga angayicelanga zizenzakalele nje. Sibheke. Angiyambona ngiyalibona boba. Ngiyalibona. But endoda isilver negolide asinayo. Khona mara into esinayo. He? Bathi isilver negolide asinayo kodwa khona into esinayo. Ngathi ngiyabona isa amehlo afuna ukusuka ebusweni. But focus. Bathi lokho esinako sikupha khona. Now I think ubecabanga ukuthi bazokhipha i-school bag or something. Ngitheni kini? I'll keep the word bafowethu. Bamphizwe but egameni. In English abafundile abathi with the name, abathi by the name, abathi ngegama, but in. Because the word in is from the word inside. So it means the name of Jesus has your healing. The name of Jesus has your abundance. The name of Jesus has your deliverance. That's why yonke into yenziwe egameni likaJesu amadolo onke aguqa. Banele ukumtshela ukuthi akasukuma ahambe mfundisi uGagasha. IBhayibheli lithi wasukuma wangena azange ekhaya. Wangena phakathi. Lalela, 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 lalelani bafowethu. Ekuseni lo muntu bekhanda imali la. Ekuseni lo muntu bekhanda imali. Ngo-3 entambama kungena amadoda ayothandaza. Amthola sekawuhlanganisile u-2 point something. Bafika bampha into engcono. Lithi iBhayibheli washiya imali esangweni. Washiya imali esangweni. Wangena ungiqeda la mfundisi akangeni ahamba nje bona bangena bayahamba because they live in abundance. Kodwa ubona umuntu osela akhululekile othi yangibamba ireligion ngalo ngicabanga ukuthi akufanelanga ngibe nakho chichime ngizoba nako nangifika ezulwini. Hayi wena. Uthi uma esuku wezwa ama-enkele amaqakala alulama, uthi hayi mani, wezwa iy'pinal cord zibuye, kwafanele adecide usesangweni, hambe ekhaya nayi abundance, buyela kuma discouragement or nayi abundance. Indoda yakhetha ukungena, inchazala ingena iyagxuma. He was leaping for joy, wabesungena ngaphakathi. I want to declare there is an anointing that you are going to receive namhlanje ezokususa esangweni, ngoba uhleli isikhathi eside kanti wathengwa wena. Mamgcobo, siyangena phakathi. Uma ningangikholwa, uma amaFilisti ethumba umphongolo, sefanele ubuyiselwe eBeth Shemesh. Lithi iBhayibheli, bathi labantu, "Funani inkomo ezimbili ezincelisayo, nithatha amankonyana niwavalele." What will help you this year? Valela amankonyana. You want abundance? You want abundance? Valela amankonyana, because if your focus or your attention isemankonyaneni, uyazi bekusatshwa impostoli, the more lezi inkomo ziqhuba umphongolo zuse Beth Shemesh, ubisi luyashisa. So uma ubisi lishisa, uma kuhamba amankonyana, fanele inkomo zime zincelise. You don't need those distractions this year. If you can allow yourself to be filled. Ngiyaqeda bazalwane, kuthiwe kuphuma ngo-9. Praise Jesus. Focus on, focus on. Sengiyavala, buza umakethu ready. Lena ke ifuna uvule inhliziyo yakho, ngoba uMoya oNgcwele akasifosti phezu komuntu. 2026 senza izinto ngendlela ehlukile. You want to live in abundance? Be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Awubavulele Acts chapter number 1 verse 8 no Acts 2 verse 1, bese ngiyathandaza. Verse number 8: Kodwa nizakwamukeliswa amandla uMoya oNgcwele phezu kwenu. You will receive power, dunamis. You will receive what? When the Holy Spirit comes upon you. Ngamanye amezwi bafowethu, uMoya oNgcwele akezi phezu kwethu kuzosikitaza kuphela. Niyangizwa bazalwane? UMoya oNgcwele akazelanga nje okuningi, but kuthiwe uma sesimamukela, we will receive power. So we've been quoting this verse as preachers. I want us to understand ukuthi le power ekhulunywa ngayo eyani. Now you follow the second verse, liyakutshela lithi, "Nibe bofakazi bami." Nibe bofakazi bakabani? ESamaria naseJeriko, kuze kube sekupheleni komhlaba. Now bazalwane, when we receive the Holy Ghost, as uzomuzwa ngoba ukhona phakathi kwethu. Aya, ukhona phakathi kwethu. Mama Mbulu, we are going to receive power, the ability, the dunamis yokuthi sibe bofakazi bakhe in whatever sphere uNkulunkulu akubeke kuso. You will be witnessing because of this power. I will say it again: in whatever sphere uNkulunkulu akubizele kiso noma akuplante kiso, after this conference awubuyeli usafana. You will be carrying power. Enye into engicela siyibambe, very critical, kuthiwa labantu, they were 120. Ungasamfunda uchapter 2, bamazi usuku lePentecost. Kuthiwa labantu, mfundisi Gagashe, they were 120. Bathi mabaceda, mfundisi uDilas, bakhuphukele ekamereni eliphezulu. Kusho ukuthi khona babephansi. Buyani bazalwane, bakhuphukele ekamereni eliphezulu, ngoba uma ungizwa ngithi kusho ukuthi khona babephansi. Uma sebeqeda ukudakwa ilento yasezulwini, kukhona abayaziyo abathi, "Hey, Laba bakhuluma njani ngoba ulwimi lwethu, ne? Kulabo kwavela abanye, laba uPeter ba-addressayo. Bathi labo, hey, bayekeni, ele strong. Ukuthi we can be in the same building. Iyangichaza la ekhaya kuyangichaza, it's a triple story, ngizobekisa ngayo. Ela ningasali bazalwane. Labantu bafanisa futhi Dallas nabantu bebala eKLM because i triple story. Khona ababephezulu, khona ababephansi, ngizwe ngomoya. Uma kuthandazwa ngale kuyadlalwa kwenye indawo. Lithi iBhayibheli ke ngo all of a sudden, suddenly kwezwakala inhlokomo yokuvunguza komoya onamandla. Ababephezulu, ngizoyisho lento. IBhayibheli lithi uMoya oNgcwele wagcwalisa bona. Lithi uMoya oNgcwele wagcwalisa indlu ababe uzosebenzisa kanzima. UMoya oNgcwele wagcwalisa indlu ababekuyo. Kwabiza ukuthi yilona lo decide ngoba asithwele la, asinayo into enganabungozi, asiyiforce lento. Kwabiza ukuthi yilona lo decide. Omunye nome wathi, "Let me yield unto the Holy Ghost." Kwezwakala kushintsha ilanguage. Aya la bahadosha. Wagcwalisa. Always the Holy Ghost will come and fill the whole house. Uthe egcwalisile. Maningangikholwa. Uma ngangikholwa, lento inamandla ehle ezulwini. Yindaba ithi mayehla, as powerful as the Holy Ghost is, yindaba angabhodloza yena ku downstairs. Ngoba bazalwane sesikwi abundance, i-level iya-counter. Nizongizwa nini? Niyamaza ngithi uAbimelech uma bangesikhundla. Afuna ukugibela baze bagcine sekahamba shisa imiphongolo. Lithi iBhayibheli kunombhoshongo amini ebaya kiwo abadala nabancane, wathatha umlilo wawushisa. Ama alo? Lithi iBhayibheli waphinda wayenza lento yakhe yokugijimisa laba bantu afuna ubabulala. Bafuna omunye umbhoshongo. But this time, iBhayibheli, they looked for a strong tower, a fortified tower. IBhayibheli akaze bangene kuphela babe phansi. Bazalwane ningasali. Bangena bakhuphukela phezulu. Ngoba khona izinto ongeke uyi-experience as long sathanda indawo ephansi. Ufuna ukuthi mawukuye bese uyaphezulu. Abaphansi bahlezi bagada u-right no wrong esontweni. Abaphansi bahlezi bagada ukuthi ubani unikwa imic, ubani akanikwa imic. Abaphansi bahlezi bexokoze, kodwa abaphezulu bahlalela ukumbathiswa amandla vela phezulu. Lalela, abaphezulu nama-red pen ababi nawo ngoba konke kuhle ngaba bakhathazeki ngalutho. Ukuba phezulu kwenza ukuthi kube khona owesifazane. Lo wesifazane is a picture of the church, imnawe. Wathi ebona uAbimelech esondela, wathatha, ngesiNdebele sithi sithini konje ngesiNdebele naligama libaleka, ilitshe lokusila, sithi ilitshe lokusila, angazi nithini nina, yini imbokodo leli in English. Lithi iBhayibheli he looked for a stone. Istone isibuyaphi? Kube beka phansi ubengeke asithole. Hayi, ngizothi kingdom life, come up hither man, come up hither, come up hither. Yes, izinto azange zenzeke ngendlela ofuna ngayo, kodwa come up hither. Uma ephezulu uthola a stone, uthola a stone. Lo mama, nithi lo mama is a picture of the church. Ubuke u-steal, kill and destroy, uyeza ukuthi uzobhubhisa, kodwa uma ibandla likwi-position yokugcwala ngamandla, ayi bazalwane, uma ibandla likwi-position ubonakala umama phatha. He is the stone that the builders rejected that has now become the chief corner. Rapha aningizwa bazalwane. He is the stone that the builders rejected, kodwa in as much as the builders are rejecting, thina sithi, "Woza Jesu, sikwamukele, woza Jesu, ubuse kithi." The Bible says wamqala amboneza kuzo zonke indawo, ilitshe belingashaya, lashaya ekhanda, ngoba who are you, devil, ozofuna ukulwa nomzimba ikhanda likhona? I need to crush your skull ukuze ubone ukuthi I am the only one who is the head. Ngithi singaba ku building eyodwa. Kodwa khona bazothi nabehla mfundisi, behle badala ba oshadeka mahadosha. Kube khona bathi badakiwe. We will experience that. We will experience that. The last part. Be filled with the Holy Ghost. Church, church. I always tell umpostoli, my ministry, bazalwane, is a ministry of the Holy Ghost. I rely kakhulu kuMoya oNgcwele. Ngoba he is the one who orders even our steps. Kulonyaka ake senze okuhlukile. Siyakumema nawo amanzi atholwa ngowesifazane eSamaria. Wathi noma sekawaphuzile akazange aphinde ome. Yeba bazalwane, sithi siphuze lamanzi singasa offendeki lula. Sithi siphuze lamanzi ungasiboni isikwati iviki lonke sithi ungikhubile umpostoli, ungikhubile uzibani, ngoba sigcwele lamanzi. Shama. Can we stand on our feet? The Lord is here. The Lord is here. Ana ado helebehetia halamando bradikapa shalelelele koshana. The Lord is here. Akama ado shele shelebehe. Lalela, uzogcwalisa from kuma worshiper aye kuma usher aye ebandleni lo, ngoba this year, bazalwane, we are not, fanele sincabe. Mfundisi utheni? Uthi uMoses nakasentabeni yaseSinai, uthi asehli mangabe inkazimulo yakho ayihambi nathi. Uthi asehli mangabe ayihambi nathi. Uthi siyohlukaniseka kanjani ebantwini ukuthi singebakho? Bazalwane, this year 2026 we wanna be distinguished, kubonakale mamambula ukuthi singebakho. Ukhona, ukhona. Raise up your hands in the Lord. As I told you, you yield to the Holy Ghost. Akazi uyifosta phezu kwakho, kodwa ula uzogcwalisa abantu. Ah! Asha sinibabheke, bazoziwela nje ngoba baya pha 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 pha, ngoba bayagcwala, bazozwe nanguya. Mbambe, mbambe, ngoba bayagcwaliswa. Take it, take it, babambe, take it.